Umuntu wakho umhlophe or umnyama? Mnyama. Okay. Lina, how long nithandana? We are hitting 1 year next month. Oh, okay. So isasentsha kahle kahle. Yeah, I can say yintsha. Ugcine nini ngoba naye? Namhlanje. Oh, okay. Iyamthanda. Kakhulu. Okay, igama lakho bani? Uhedge. Ubani? Uhedge. Hayibo, To hash. Wena sona hash. hayibo. What do you mean uma uthi uhash? Hayibo kanti ubani lo? Kanti wena usuyangishithela. Ubunami izolo ngicina ukuba nawe Wednesday. Uchaza ukuthini uma uthi uhash umuntu wakho because mina nawe sineminyaka ewu-1 3 months and then wena ungitshela ukuthi wena usujula no hat manje. Ola leyo ngima ngithi Baby kanti uwe asikisi. asikisi ini. Why ungijwayela kabi? Why udlala ngami? Angidlali ngawe baby kodwa ngithi obvious. Hawu na kumele understand hawu. No. Sendeni manje. Yini kumele ngi-understand lana mina all along mina ngiyakukhuthala la every time nginika yonke into oyifunayo uma ufuna something I give you everything but wena udlala ngami. Hayi ukuthi ngidlala ngawe. Inkinga yazi yini? Ngiyini? Wena inkinga yakho ukuthi angisatisfy so ku-hedge ngisatisfy. Why ungangitshela ukuthi angikusatisfy isikhulume sihlale phansi senze meeting?